Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lesi isibingelelo umdali asifundisa inzalabantu uAdam ukuthula kube naye ukuthi wena Adam abantwana bakho bayobingelelana ngalendlela. Ingakho njalo mangivula ngithi ukuthula makube kini. Senginiprovele amahlandla amaningi igaba eziningi eBhayibhelini ukuthi asizenzeli sikuthatha embhalweni. Ingakho ngithi ukuthula makube kini nonke nezibusiso nomusa kaMdali ube nani. Bafowethu, mina noma thina amaSulumane noma thina amaMuslims kuthiwa silahlekile ngoba silandela noma sikholelwa enkolweni esiyizwe ngomuntu osivumayo ongasiphiki. Uyasivuma uthi mina ngizele umhlaba wonke, ingakho ngiyisivalo ngingokugcina kwizithunywa zikaMdali. Bonke abanye babethunyelwe ezizweni ezithize, kodwa mina ngiyisithunywa. Wonke umuntu ozwa ngami angangilandeli, lowo muntu loyo uye esihogweni. Yingakho ke thina singamaSulumane, yingakho ke thina singamaMuslims namhlanje. Lalela ke wena othi mina njengeSulumane ngilahlekile ngokulandela iIslam, okuyinkolo yani yokuzehlisa, yokuzithoba, yokuthula, yokuzinikela, yokwesaba uNkulunkulu. Njengoba lisho iBhayibheli lithi ukuhlakanipha kokuqala ukumesaba uNkulunkulu. Wena uthi mina ngokwenze njalo angihlakaniphile. Kulungile, angiyavuma. Ngokubona kwakho angihlakaniphile, ku-right. Lalela-ke, ngicela ukuthi wena ungihlazise lencwadi, ungichazele lencwadi. Ngizokufundela incwadi ezimbili bese uyangitshela ukuthi ngokwakho ukubona wena mKristu noma wena mNazaretha, ngoba phela ubuNazaretha buhlanganise ubuKristu namasiko mbumbulu nemiqondo yabantu efile. ubuNazaretha lobo. UbuKristu buhlanganise amasiko mbumbulu neluzana nezimfundiso zikaPawulu nemiqondo yabantu efile. ubuKristu lobo. So ngicela ungitshele ukuthi lamavesi athini kini ke, nawe wena mRoma, nawe wena Jehovah's Witness, wena mWatchtower. Ngivule la incwadi kaMateyu 10 ivesi ngizofunda nje ubani u5 no6. Laba abayishumi nambili uJesu wabathuma wabayala wathi, ningayi ngendlela yabezizwe, ningangeni emzini wamaSamariya, kodwa yanini kakhulu ezimvini ezilahlekileyo zendlu kaIsrayeli. Uzwile? Wena othi mina ngilahlekile ngokulandela inkolo yalo mina ongivumayo. Wena lothi uyamlandela namhlanje uyakutshela ukuthi not you. Qhubeka ke wena kuzigaxekile nyama yomsipha. Mateyu 15 ivesi u24. Kodwa waphendula wathi, angithunyelwanga kwabanye kuphela ezimvini ezilahlekileyo zendlu kaIsrayeli. Kepha wayeseza wakhuleka kuye wathi, Nkosi ngisize. 26 waphendula wathi, akukuhle ukuthatha isinko sabantwana usiphose ezinjaneni. Uthi uJesu uYeshua ukusiza wena ozibiza ngomKristu namhlanje kufana nokuthatha isinko sabantwana siphosela izinja. Ngicela impendulo. Nithini nina amaKristu? Nithini nina amaNazaretha? Nithini nina maZayoni? Nithini nina emapostile? Nonke maWatchtower, nithini nina maRoma? Nithini nina? Ngicela impendulo. Angibonge.